Ngiqedela ivesi then ngihlale phansi uphostoli. Eliqiniswe kakhulu. Eniyokwenza kahle. Ukuba niliqaphelisise. Niliqaphelisise izwi lesiprofeti. Ningadlali ngalo. Ningadlali izwi lesiprofeti. Umpostoli inhliziyo yami ibuhlungu aphinde ngahleka. Ngoba ngifuna ukuguga ngimncane lokhu. Yazi ukuthi bangakanani abantu abakufunayo uprofeta. Abantu abacriticize kakhulu iprofesi abantu abayifunayo iprofesi. Umuntu ufuna iprofeti, ngiyafuna uprofeta. Abuka observe ukuthi eyaze waze waseva lo mzalwane. Kanti ukuthi ngoba eseva ufuna le prophet. Umdendele uhlala eGoli. Uyambona esetrend ku Facebook na ku TikTok. I see the spirit. Mathi mfalisa la left mvulela kwa light. Ngibona ijuba lidlula lithi shwi. Ngibona qathaza izinto ezithile zishaya ekhanda. Omunye ahamba ayofuna indaba. Afuna indaba, ahoge indaba. Khona abantu abagude ekhobeni, abazohoba. Asebe yivu nje lungile ithulele bakini. Kakhulele. Ufuna ukudubula ngayo la. Unkulunkulu nje umtshengisa. Vele ishiti ngakho njengoba injalo. Manje uyathoba khona dengeko. Kanti hobile inkunzi lapha eceleni.